Imenenja kaMlindo isola DJ Maphorisa ngobuqili. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Leli igama ngumfezeko ntuthu wakho malo bathi la sibona amagomede. Emangabe ukuthi semusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okubalekile. Bafethu unyiko belankulu oyimenenja umculo we-Afropop lapha usulu DJ Maphorisa ngobuphixi lapha ngemva kokuba anameke lapha umyalezo ku Facebook page lakhe kuleli sonto egxeka uMlindo the Vocalist. Kulo mlayezo onameke ngu DJ Maphorisa ku Facebook ugxeka ubelankulu lapha ngokuthi wahamba noMlindo bengamnikanga lapha ipercent lemali abebevumelane ngalo, futhi nguye lapha uMaphorisa wayephambili ekutakuleni uMlindo owayengazi umuntu egoli lapha uDJ uthi wayengazi ukuthi osikwaza ngowakhe lapha nomkhonto enkathi siza uMlindo lapha unyiko wayehlwempu ngesikhathi baqala lapha ukuhlangana ekhuluma nelinye iphephandaba eyakhona lapha eKZN isolezo la ngesonto. Unyiko uthe kuyamxaka ukuthi kungani Maphorisa ehubhoza amanga enkundleni zokuxhumana lapha uthi uqamba amanga umethu uMlindo bafuna ukusebenzisana naye lapha noMaphorisa akukaze kube khona ukuthula phakathi kwethu kanjalo lapha noMaphorisa. Ngemuva kokuthi uMlindo anqaba ukungena emculweni amapiano, uMaphorisa wayefuna lapha ukuthi awucule namaceka asebenzisana nawo sibe nemihlangano lapha eminingi sobathathu lapha kanjalo nabe Sony Music. Sizamile lapha ekuxuzile ukungaboni ngasolinye phakathi kwethu kubeka yena lapha uMenenja yakhe lapha uqhubethe bayenqoba lempepi phakathi kwabo noMaphorisa, futhi abe Sony Music banuka igunya lapha lokuthi baqhubeke nokusebenzisana. Uthe lapha yizwe isimo singesihle lapha phakathi kwabo baqhubeke nokuxhumana noMaphorisa bamthumela amaculo lapha babe waqopha, kodwa wayengazihluphi lapha ngokwaphendula imiyalezo lapha bathathe khona isinqumo sokuthi baqhelana naye lapha kuye baqhubeka lapha nokuqopha i-album esihloko sithi Lindo kuhle lapha izokhishwa maduze lapha. Maphorisa uthe akaze nangelilodwa lapha ilanga akhombisa ukukhathazeka ngempilo kaMlindo lapha, ingakho ekwanquma ukuphuma kuyena lapha, kodwa nguye oseyongcolisa igama lakhe ku Facebook ubekana lapha Imenenja imizamo yokuthola lapha uMlindo the Vocalist ukuze kwashaya isikhathi sokushicilela kwaba emaphephandaba lapha bengakamtholi. Ziyakhala bafethu, yabona mangabe sikhala bonke amasayidi ngapha uthi ubheke ngapha kumaskandi ziyakhala, ubheke ku-Afropop kanjalo ziyakhala bafethu. Kunzima ngiculeni, kodwa ke nje mina ngizofisa ukuzuva lwakho ukuthi wena uphawula uthini mayelana nalolu daba. Hambe lapha ku-comment section ufike udlulise owakho umbono ngalolu daba. Kuyona ivideo namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, commenta nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda.